Ukuthi amajita awu-2 azojoyina isquad sethu. Amajita angawasaba amathekeni. Awekho amajita engiwaziyo awu-2 angawasaba amathekeni. Ya, ukhona umjita engimaziyo kuthiwa uSkeleton. Ah, yinja yegile ya. Usho kanje? Ya, inkinga yakho unamanga too much. Nami sho singqophethu ukhona engimaziyo u-Athi. Manje lo Athi wabaleka-ke. Skeleton! Skeleton! Hola hola ma-out, ey'nxeseni ma-out, eish ngisala ngaphakathi ngingqiphithe. Skeleton mfethu umshaya wesingqophethu ishaya ngomjita obamba iy'ngane mfethu. Manje mina ngazi wena. Hhayi bafethu ubala lolo. Yazi mina last time ngishaya ngey'ntombi eziwu-30 plus ne-side chick ngiphezulu. Mhla ka-1 ngi-check-a le, mhla ka-2 ngi-check-a le, mhla ka-3 ngi-check-a le, mhla ka-4 ngi-check-a le, mhla ka-31 ngi-check-a i-side chick. Boss lady, umboneni nge-South Africa uwinile nempunculu. Hawu, ngempela nami ngizoyigunda impunculu kade ngisaba. Kanti sabani loya? Lalela ntombazane, khanda lakho wenza lokhu okufunayo. Lokhu ozozizwa umuhle ntombazane. Kunimpunculu umuhle, ne-short hair umuhle, nenywele ezide umuhle, gqoka i-weave umuhle. Yonke into umuhle ntombazane, umuhle. Kalakatha. Kalakatha. Hayi ntwana ungathuki, asisele kuzokuhluka. Hayi ntwana ngiyakwazi kini. Ngiyamazi noma wakho. Ma wakho uhlezi ekhala ngawe njalo. Ethi wena udikile ikhaya, uhambe uyohlala emgwaqeni. Uma kuthi kade kuthethisa, uma uthi nawe kade wenze something wrong. I-wrong leyo nto leyo. Yabona nje thina. Abazali bethu bayasiphanisha. Kodwa siyaqhubeka sihlale emakithi. Awuthanda ukuba nomuzi wakho nemoto yakho nemali yakho one day. Funa ushintshe indlela ophila ngayo. Ayikho right. Uzogcina ubamba abantu inkunzi, ubhema iglue. Ekugcina uzophelela. Ngendlela yinde we bakhanda idayimane abazama ukungicindezela mina ngizolenza iqembu. Hawu ngiyabonga mshayisinqe ngokungikhulumela nengane yami. Hayi ubala lolo ma oledi. Hamba kuyodlala nabo. Boss Life umshayisa ukungihlanganisa through yakhe. Ngizobe bekhuluma nangoNkalakatha. Kalakatha. Yini ba nkalakatha? Ukalakatha wazi umuthi wesintu mfana, udangerous lo mfana. Ah, relax boss lady, uthi mina ngiyazi ukuthi kanjani. Ntombazane, hamba ubiza amanye amantombazane. Manje. Yabona yamathutha la? Siqeda sonke. Yes! Yabona masiqhamuka sonke sivele simane. Bafana the boys. Phakathi. Yini ndaba manje umuthi wakho ongasebenza nje? Noma ngazi mfethu kwenzakalani. Hlekani mfethu. Yazi ngiyacabanga ngelinye ilanga ngathi ngiseklabhini.